uLieutenant General Gyangi ungena kulesikhundla nje isifundazwe sase-Western Cape sikhungethe kakhulu ubugebengu obunodlame obuhlobene namaqembu emgulukudu, ukushushumbiswa kwezidakamizwa nokubulala. Lieutenant General Gyangi, today you inherit an enormous responsibility. The people of Western Cape expect visible policing. Victims expect justice. Communities expect safer neighborhoods. Business expect certainty. Our members expect exemplary leadership. Ukhomishana omusha wamaphoyisa ngaphansi kobuholi bakhe uthi kuzoqiniswa ukusebenza kweziteshi zamaphoyisa kanye nokusebenzisana kwawo nomphakathi nezinhlaka ezahlukene ngenhloso yokwehlisa ubugebengu bodlame olweyamene nobulili nodlame lwezibhamu. Our effort of creating safer environment will then collaborate with all sectors of information of the community, building effective and addressing the factors that contribute to crime. In doing so, there will be focal point that will be looking at as the province will ensure the reduction of gun violence. Uthi bakubeke eqhulwini nobugebengu obudlalubi bokuphoqwa kosomabhizinisi nezakhamuzi ukuthi bakhokhe imali yokuvikelwa. Sawucela ukuthi abahlali babezindlebe namehlo amapolisa bayiripote izinto iziganeko ze-extortion ukuze sikwazi ukwenza amalungiselelo wokulwa nobubundlobongela. uJenene Gyangi uzoqala umsebenzi wakhe njengokhomishana wamaphoyisa mhla lulunye kwezokwethwasa.